Leaders sanibonani sekunjalo Fedgroup guys le app le why ngifuna ukuyishare ngiyishare nani because ngibonile ukuthi no so that unga invest kuma properties kuphela investor na kwi farming because farming niyazi vele I future into esingesikwazi ukuphila ngaphandle kwayo. So these are the cheapest izinto ongakwazi uku-investa kusona kumina esa cheap kwamanje affordable uma nje wena wazi ukuthi unawo 50 rand noma 100 rand. Okay, asithathe nje lengijwa uku-investa kuyona. So ngoba ubone nje la bayasho bathi brand new stock, ilokuza stock esisha lesi lapha akukho kusha nalana new it says khona okunye okuseza okay asingene lokho kukhona njengamanje moringa tree izinto lezokwazi uku-investa kuzona lezo ezibonayo lezi ezibhaliwe la asingene moringa tree yona ngithanda ukuyithenga mina and abanye futhi banalo ulwazi ukuthi moringa tree yenza but bazosichazela la uma ungayazi moringa tree yenzani so that now uzokwazi ukuyibona kephi kuma kwi-app yakho. Okay, la moringa tree malini u100 rand iyona ke nje mina ngisayithengile angazi ngezihlahla engake ezu11 noma ezu10 uyabo nakhona angikho kwi-rush lana u-investa imali okungekho ungajahile because bakutshelile for 3 years so unga invest la mozazi ukuthi awukuseke umuntu opatient. Okay, lana bakutshela u100 rand okhokhayo 10% 3 years ihlahla esasele 4693. Okay, ayike sizwe ukuthi kuthi uinvesta kanjani. There's a video lana into engithanda la iphile kudede nama video so that azokwazi ukuchazela ngizokutranslateela nje ukuthi ngiyise kwisizulu kancane ngizoyenza nje le kuphela so that nizokwazi ukunderstanda kangcono ukuthi kwenzakalani lapha. So njengamanje ngisahlushwa network. Okay, now Fedgroup, investing in a moringa tree is an easy, lucrative, and satisfying way to literally grow profit. At 100 rand per tree, what you pay will cover insurance, farming, harvest, and the sale of your moringa tree leaves. Okay, ngoba usuzwile lo 100 rand okhokhayo ukutshala kwesihlahla sakho bathi ukwenza ukuchelela kwesihlahla sakho okuvunwa kwesihlahla sakho uyayibona le nto leyo ngineshito nomshwarensi nomshwarensi ukhona lapho phakathi. So kusho ukuthi wena even if isihlahla sakho sisha umshwarensi usikhavile bazophinda phinde besitshale uyabo angeke ukuthi hayi ngoba isihlahla sakho sesifile kusho ukuthi imali einvestile ngeke usayithola. Siqhubeke. For its exceptional health benefits and positive impact on the environment, this superfood boasts 20 advantages. Okay, njengamanje la bachaza moringa tree ukuthi ispecialize ngani uyabo To the earth. The moringa's processed leaves can produce a powerful fertilizer, and its firm and drought-resistant roots help fight off soil erosion. Once established and your leaves are harvested, you can expect to earn an income twice a year. In your first year, one tree delivers around 500 grams of leaves, growing to around 1 kilogram in your second year. The investment term is 3 years. So if you put 100 rand into one tree now, you could expect to earn 130 rand over 3 years. That's an average profit of 10% per annum. Okay, so umuzwa labathini isihlahla esisodwa sizokwenzela u30 rand iprofit. Yayibona le nto leyo. So wena kusuzobala ukuthi zingaki ihlahla ozokwazi ukuyithenga ake sithi uthenga ihlahla ezu2 usho ukuthi uyazi wena mase kuphele 3 years iprofit yakhe izoba 60 rand. Yayibona le nto ake sithi ukuthenga ihlahla eziningi ubala labo 30 rand labo bazoba iprofit yakho. Uyayibona le nto leyo. So that's the thing ebalekile la akusiyona imali enkulu but kodwa uyayibona ukuthi it's a great investment mozazi ukuthi cha imali unayo and vele uplan ukuthi awuyijahile le mali. It's a long term investment. 130 rand over 3 years. That's an average profit of 10% per annum. Because moringa is a resilient tree that grows easily in the South African climate, local communities have started their own harvests that our farmers then buy seedlings from in order to support local agriculture.
Leaves are picked, dried, and milled. These processes create job opportunities, furthering the constructive influence of moringa farming. To know your investment is trustworthy, Fedgroup has partnered with Origin Organics to bring what is known as the miracle tree into the portfolios of investors. With positive impacts on the environment, community, and human health, the miracle tree is an impact investment that delivers returns beyond monetary gain. Investing in a moringa tree is investing in a splendor with high and an increasing international demand. Owning real assets is an alternative investment. Okay, asibambe lapho. So niya understand ukuthi akukho nzima. It's so nice and futhi into eguarantee into engithanda lana into abathe uzoyithola yiyo into ozoyithola. Ayifani nama-crypto, ama-crypto awazi ukuthi imali izokhuphuka nini, awazi ama-buyers azoba maningi akhona, azoba maningi nini nama-sellers. Akufani futhi the property ukuthi okay i-property uyazi each and every vele iyakhula, but kuyana ukuthi la mahhotela asebenza kanjani ukuze uthole i-dividend nokuthi ikhole kuzana, yebo kuhlukile lokhu. Guarantee after 3 years. Okay, sisehle sigezansi la ngezansi iy'nkampani ey'thenga lezi hlahla lezi la ka-Fedgroup. Iy'nkampani ey'la ey'ningi abethu siyazazi o-Pick n Pay o-Discount, uyabo siyazazi lezi y'tolo lezi. So sikhuluma nge-product lana vele iy'tolo lezi siy'sebenzisa njalo, sipartnership, uyayibona loo nto leyo. That's all you have to know about this thing. So manje usuyazi ukuthi okay, so kusho ukuthi makubhale ukuthi 10% baqonda ukuthi i-profit ozoyithola eka 10%. So ngoba nje beshilo lapha ukuthi u-30 uyayibona lona. So sekukuwena ukuthi wena uzofuna ukuthenga ihlahla engakanani, yabo iplan nje le yokunika ukuthi uzazi ukuthi I know ukube nabo 100 rand abayadlulelayo ozobachitha noma ikephi, just invest in these things. Sidlule sekuletisi uletisi bathini uletisi uyabona uyabiza, uletisi uyabiza it's like 7,300 bathini bathi 14%. Bathi ke ngoba ubone la bathi new still coming aphelele abantu bathenge kwazi kwaphela, so basazophinde bovula enye ingadi betshale bese bezotshala bazofuna futhi abantu abazofunda le project iphumelele nithola iprofit yena after 7 years. Yayibona loo nto leyo. So guys, it's not a short term thing, the app is long term isikhathi. Uma futhi ufuna incazelelo akhona ama-video la ngezansi azokutshengisa ukuthi okay lokhu kwenziwa kanjani yini oyilindelile la, yayibo na into engithanda ngalokho inkampani esebenzisana nazo nawo futhi uPick n Pay nawo uwimpi la niyabo. So yonke into isimple iclear, khiyasiphume lapho. So izinto nje zokuqala lezi onga-investa kuzona, ayibizi kakhulu, khona ezo 100 rand le 2,500 hlahla samakinati siza kuma-berries sold out, ama-berries awu 225 ihlahla sisodwa 10% for how many years? 8 years. Okay, insanga sesibuka insanga it's 1,000 thabo ukwena njengamanje sold out kusho ukuthi baningi abantu abayithengayo vele ngoba itsanga sisemthethweni. So sikutshengisa ukuthi i-investment isikhala soku-investa sesisiningi, yabo sekwenziwa amaphilisi kuningi izinto ezenziwa ngensanga. Sidlule lapho. Okay, njengamanje sibuka la ngaphezulu investment thabo, there are a lot of things lana thabo. I-tax-free savings account uyayithola, i-tax-free savings account ebhenki nakephi ebhenki uyayithola, nakule app uyayithola, endaweni eningi uyakwazi ukuyithola, uyayibo iqonda ukuthini i-tax savings account. Okay, njengamanje yasho ithi lana i-minimum yakhona ithini 5,000, 10% 500 minimum. Okay, ngiyasona ezantsi so that sizokwazi ukuba ne-explanation elalelekayo. Thintela ibhathini. Tax. There's only one way you like it. Free. That's right, tax-free. Luckily, in 2015, government introduced tax-free savings. Currently, anyone can save 36,000 rand per year and not have to pay any tax. But you Okay, lena ke idinga abantu abanegoli and yabo lana i-tax savings account lana awutaxwa imali oyi-investile akho tax la, basho njalo la. Kodwa uhulumeni umthetho awubeka wathi
wonke umuntu ophile eSouth Africa imali angakwazi ukuyi-investa kwi-tax savings account is 36,000. Why ku-36,000? Is because bayifuna ukuthi osomabhizinisi bengayithathi le account as an opportunity yokuthi befake khona imali zabo so that ugovernment angiyakwazi ukuba-tax. Okay, asidlulele phambili. You can only save a total of 500,000 Rand in your lifetime tax-free. Until then, be like Noni. This is Noni. She saves 3,000 Rand every month into her Fedgroup tax-free savings account. That way, she utilizes her maximum allowance of 36,000 Rand per year and doesn't pay a cent in tax on it. She intends on doing this every year until she maximizes her lifetime allowance of 500,000 in around 14 years. But what if she needs some of that money in the meantime? Simple. Noni just withdraws what she needs at any time, as there is no fixed term and still pays no tax. Okay, so lana just like if injengesiqoqo le ufuna nje ukusave imali yakho, awufuni ukulokhu ukuthi okay uyifake ebhenki, you rather save it on an app. And into engihleze ngisho guys, ufuzo ngena kulezi zinto, make sure ukuthi ama-password akho uwabhala phansi so that a lot of people abantu basekhakeni even uNkulunkulu ekuthatha bayazi ukuthi wawuba ushiye yonke information ibhaliwe lana-ke i-tax savings account le ngoba sengishila i-tax wale and futhi bayasho ukuthi uyakwazi ukufaka imali uyikhiphe noma yini, uyayibo, and futhi ngeke i-tax but kune-limit, awukwazi ukusave imali edlula ku-500,000, uyayibo. So these are the platform ukuseva nje imali, understand ukuthi imali ikwenziwa kanjani. Imali ongayifaka la ungawufaka u500 ungawufaka u5000, it's up to you, uyayibona loo nto leyo. But ngiyengixile kakhulu because sonke isingisi siya understand, uyabo, ukuthi nje ngifuna ukuntshengisa ama different types of investment, uyayibo. Yiwo wonke la wena ozoyikhethela ozongena phakathi ushaye research ukuthi into engithandayo vele yakhona ama-video azokwazi ukukuchazela ukuthi okay isebenza kanjani le investment. Sidlule lapha nike nizwe kuthiwa khona ama-bonds. So yiyo ke le yayibona-ke lena ukuthi iyayibizela but nje mina ebengisi-serious ngakho kakhulu bengifuna uku-introduce kuthina ilezi zinto lezi, yabona lezi is another opportunity guys, kakhulukazi inazi into engiyithandayo la futhi bengafisa ukuthi abantu abaningi bengene kuzona bethenga o-moringa trees just to invest kulezi shandisi. Why i-portfolio yakho ithi niyenizwe kuthiwa spread your portfolio, ihlukanise i-portfolio yakho, don't put all your eggs in one basket. So kushiwa yona into kanje ukuthi more invest unga-invest endaweni eyodwa, investa kuma-properties, investe kwi-farming. Njengamanje uma ubuye usu-investa kuma-shares yasey'tolo so that wena uphume yonke indawo so that uma uphumelela i-farming, ngoba njengamanje sekuzoba i-BRICS ingena, asazi kuzokwenzakalani. Hlasimpe umnotho waka-farming uzophumelela, hlasimpe umnotho wezindlu uzokhula, hlasimpe umnotho wama-shares asey'tolo uzokhula, yabo. There's a lot of things engakwazi ukuphumelela. Okay, ahlule lapho. Ngizokwenza enye ivideo uma kukhona umuntu osenombuzo lapha engawubuza.